Turn it up, hamba phambili. Singena kuhlela ngelokho ezinhle lwe #WestBankHowTo #WestBankHowTo WESBANK HOWTO konke lokho kuyigama elilodwa. Kuyibuza ukuthi ngani ukuboleka kwemali yokuthenga imoto kumqanso omkhulu kangaka. Uma unemali ngo-R3,000 ngani ungakwazi ukuthi uvele usebenzise nje wonke emotweni oyifunayo. Bathi izathu installment semonto ayona kuphela into ofanele ke uyibudgetele. uJunet Dumaki uvela kwaWestBank ubuyile namhlanje futhi obasithembisa ngesonto edlule ukuthi azokhuluma nathi. Sibheka ke khuluma ngeindleko zemoto nanokuthi le moto ke amaphupho ke akho izokubiza malini ngempela. Khumbula ukuthi ke thumele ke imibuzo yakho ke nayo mawunayo ngendaba yeindleko zeimoto. Mhlawumbe ungakwazi ukuthi uyibuza njengamanje ukwazi ukuthi uphendulwe nga ubudget kanjani upetrol ngomunye umbuzo waphinde uyibuze. Yonke imibuzo yakho ke ungayibhala ke imibuzo yakhe ekhasini la kwaWestBank Asset Finance ku Facebook na ku WestBank ku Twitter @WestBank ku Twitter sebenzisa isihloko esithi #WestBankHowTo khona uJunior. Thina sibingelele sikwamukele ku Khoza Ekseni. Ngiyabonga kakhulu Sidameza kuba nani ikakhulukazi nje kule nyanga yomama. Inyanga yomama ngiyazi ibona abathenga imoto. I'm sure nabo banembuzo abafuna ukuyibuza and siphethe umuntu umama futhi ngale ku line okuyena zobe baphendula. La kanjani. So bekuvele kumele ngiphume mina kulolu hlelo namhlanje kodwa akusenani ke angisale sengena ke. Ayixolela nje kwanamhlanje. Ala ngithi mangiqala ngikhuluma ngalolu daba omunye umuntu engayizwa ngathi inkulu nenendleko kakhulu indaba yemoto kumbe qolo mawucabanga nje ngendaba yokuthi indleko ezikhona mawuzothenga imoto kungabe into njengaleyo ngempela Junior. Akubi kahle into enzima yona uma kukuthi uma wenza ibudget ubudgeta kahle isuka nje indleko zemoto ke izo zonke ozikhokhelayo uma usunemoto. Ngithi ukuyibalula nje sike sayibalula ngaphambilini but ngiyiphinde nje izinto njenge-installment imali eningi iya kule installment esemoto umshwalense umgomo kuma uthatha imali yebhanki ukuthi ube nawo phela umshwalense so awubi nayo ichoice ukuthi hayi ngiyawuthatha noma cha umgomo nje khona into njengopetroli imali yokukhokhela ama-toll gate kakhulukazi uma umuntu ohamba amabanga amade imali yokukhanda nokusevisa imoto nemali nje yokuvuselela phela license iminyaka yonke. Kodwa ngendlela oyisho ngayo ngazuthi nje into enzima kakhulu indleko eningi ngoba uyibala nje konke kancane kubuke njengokuthi mawuthi ubhaka ikheke awukwazi ukuthi vele utheke uflower wodwa kufanele ucabange ukuthi kumele kube namaqanda ubisi ushukela njalo kahle uzukwazi ukuthenga imoto kufanele wenze isiqiniseko sokuthi uyakwazi ukuthi uyikhokhele zonke lezi zinto. Impela zonke le indleko lezi zinongibondelana ingakho nje uma ukuthi wenze budget yakho kubalekile ukuthi uyenze kahle. Yazi le sibonelo sakho sekheka ngathi nje uyihlaba esikhonkosini ngazi uyadinga phela zonke lezi zinto ezibaliwe ukuze ukwazi ukubhaka ikheke eliphume kanje kanjalo ke noma nobasket wemoto kufanele ube nazo zonke indleko ezifikisana nemoto. Ingakho nje ibhange libhekisisa kakhulu lento esiyibiza ngokuthi affordability amandla phela lo ukuthi uyakwazi ukuyikhokhela le moto ngoba nemali eyanele ukukhokhela indleko lezi ndleko zemoto zinonyuka futhi iminyaka yonke cabanga nje ngisho izinto uzibhubhaka ngazo ukuthi inani othenga ngazo kulonyaka alibi inani othenga ngazo ngonyaka ozayo uma imali yomshwalense iyanyuka imali yapetrol inokunyuka yehle kanti uma ungumuntu ohlala esemgaqweni uyadinga futhi nokuthi ube nemali ethe xaxa phela ukuze ukwazi ukuhamba uyosebenzisa imoto ikhashana eziningana. Lokho FM nawe nombuzo ufuna ukubuza sebenzisa ke leyo hashtag yami ithi #WestBankHowTo noma ngakuthiwa wo Twitter @WestBank but ungayikhohlwa leyo hashtag leyo. Nanku umunye umbuzo obuzwa uOluthando Ntese la ngicabanga ukuthi ade kuzwa ukhuluma ngendaba yomshwalense manje uthi ufuna ukwazi ukuthi ke usebukile uhamba kwendaba yemoto yakhe njalo nezinkinga zeimali seziya ngokuya ziyambondelana kuyena usecabana ukuthi ongenani ukuze akwazi ukusave awuvale umshwalense wemoto yakhe ingayenza njengaleyo ukuthi kuthiwa ngisenayo insurance. Yazi uthinte olunye udaba la olothando siyabonga kakhulu ngalombuzo wakhe sesiqaphelileke ukuthi vele abathenga abaningi bemoto banokuthi uma bezingena ezinkingeni zeimali bavese bavala umshwalense. Yabo leso isinqumo esiyingozi kakhulukazi nje kulomuntu othi uzama ukonga kanti ubulala ibudget yakhe uzokwenza njani uma ngabe ngene engozini.
ngoba phela kushibhile kugonywa kakhulu ukuthi ukhokhele ucazulule yona le mali yomshwalense kunokuthi ubhekane nezimali eziningi zendleko zokulungisa imali ulungisa usuwedwa ke lapho yikho nje nginganxusa nje ukuthi olothando ukuthi abheke kahle inkosi yami umshwalense ziningi inkampani ezenza imshwalense abheke nje ukuthi angakwazi ukuthola othe ukushipaship uma kuthi uyahluleka lapho ngathi nje abheke imoto phela engaphansanyana ezokwazi ukuthi abudgete kahle imphilise kahle akhokhele zonke izinto. Hayi asivaleni ngoba isikhathi sethu asivumi kodwa enye into ebengifuna mina kubungcono bangikhuluma nawe bangikhuluma nomuntu hayi robot ozazi inkinga uyawazi aba stop order nayo yonke into wathi uyicabange ethinta imali ake sikhuluma indaba ukuthi mhlambe indodana yami ne21st kade ngayithembisa ayiphatha kahle fabe ngiyayithengela izipho kodwa ngiyabona ukuthi ke imali ayika endlekweni zami zemoto ikuphi engakwazi ukutshontsha kancane kukho ngakukhokheli kulenyanga ukuze ngikwazi ukuthembisa lesi sithembiso sengane ephasa umatikletsheni noma yenze kahle. Inkosi yami yazi nje phela siyazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyakwazi kunakho ukuthi umpintsheke ngempela ingakho nje sike sinxuse kakhulu ikhatheni nengane ukuthi uma wenza ibudget akahle ubudget ukuthi kube khona imali ethe xaxa esalayo akunzima ukusho ukuthi kupho ongakwazi ukweqa ake ngibale nje okulula kumina ukuthi ngibale ukuthi kupho ngeke ukwazi ngempela ungakhokheli installment sakho semoto ngoba phela usuku so phikisana usuphula isivumelwano onaso nebhanki lokuthi phela and lokhu kuba nomthelela ke futhi kwi-credit record yakho uma ukuthi weqa i-installment umshwalense nawo njengoba sikade sikhuluma nje imoto yakho uma kuthi iyantshontshwa nje ngaleso sikhathi wenze njani ngoba phela usuluza imoto kanti kusafanele ukhokhele futhi ne-installment ibhanki yayifuna phela imali yayo uma ungenamshwalense ke yikho nje ngingabaleki ungakwazi ukuthi weqe upetrol ngaphandle kuma ukuthi uyile nhlobo ekwaziyo ukuyihola mayehlumango noma uyiskora sashibhushi awazi ukuyiphusha mangabe inyuka angeke uzokwazi nje ukweqa lokho amathayi phela nawo abalekile ngoba nanka amaphoyisa ngiwabekile ayabheka ukuthi awukwazi awufake abanye driver abasemgaqweni engcopheni uma ke upetrol ubiza kakhulu uyakwazi ukuthi uphela unciphise indlela noma uhambe nabangani noma nje uthathe ezinye izinto ozokwazi ukuthi izokubiza kangcono ukuthi utravel ngaleyo nyanga uma imoto yakho ke ihlelela ukuthi iye ku-service ungabheka ukuthi ungakwazi ukuthi ukudembesela kancane ukuzikwazi ukwenza i-21st yengane yakho mhlawumbe uma sekulunga bese kuyima uyisa ku-service kodwa ke nxusa abalaleli ukuthi ngalenzi iphutha ukuthi ingayihambisi ku-service imoto ngoba phela uma ngabe ifa uba senkingeni enkulu ngoba phela nazi idingo ukuthi kufanele uyithande futhi. Jeni sikubona kanjani ngesonto elizayo ngiyazi ukuthi usiphathele kumnandi njengoba kuza i-Women's Day. Yebo kakhulu balalele nje kakhulukazi o-driver besifazane siphethe uhlelo lwabo la next week. Jeni Duma kanjani uvela ke kwa Westbank ngekhohla uma unawo nemunye imibuzo nezinto ofuna ukuyikhuluma noma ama comments amnandi nanoma yini nje onayo lento esikhuluma ngayo ungasebenzisa ke leyo #WestbankHowTo kanti next week sizokhuluma futhi naye sibeka kakhulu kuyona ke inyanga yembonkodo uhlelo ke lokho ezinhle ngaba kwa Westbank #WestbankHowTo babheke ku Twitter @Westbank.